Brian, kwavela nje 2 weeks ku-TV. Usuyibona ukuthi uyisento engcono. Sandile. Brian. I think into ebengizile sengitholile. Noma singabuyela eJoburg. Yazi ukuthi umthola isikhathi esingekho right, kufana ngesibhedlela. Ngithemba ukuthi nasibona isimo sikamama ukuthi sinjani. Kuzomela nibe nemali engango 100,000. 100,000 rand. Yes, it's 100,000. Bawukhokhela i-private hospital. Ngithe ngizokukhalela ku-Bright. Yemali ngo-100k kuphela. Uyazi ukuthi imali kaThagi ihamba negazi. Angithi uyamazi ngidinga 100,000 rand. Uma uyagula lapha ufuna ukubhiza utshengisa abantu abaphila impilo eziright. Okwakho ukuthi uyongena kulo muzi. Ungabathinti labantu besifazane. Uyoncuka necklace la. Ubuye nayo. Thagi. Ngekalungu uBrian lapha kwaZonda. Uyadubula uZonda. Akudoko ligayile wena. Lalela notice. Asanda sivumelana ngalokho. Uthema ngifika necklace. Mina nawe sihlangana sahlukana. Pamela, I'm ready. Yes. Colin. Yabona. Yey, angifuna phoyisa, ngenze lezi into engifuna. Amaphoyisa lana baba. Dudukani maphafuze impophoma. Take me home before you knock me down. You killed my brother, so now I'm here to pay revenge. Sweet lomgadagada sihlabeni bafana.